Nangiloku lelo usiqapha. Asike simuze ukuthi uzothini. And fuck. Yeah. Anohamba ngitshela phisi lapha eshop. Ngikona ngiyajwayela. Mima. Swa ngenkani ke namhlanje. Hamba. Wena usalele mlandela. Hey, lalanda. Le shop singabuye nibambisene la. Gijimana. Manje kufune nibuye ngakomi. Enough, never go to the Acting. Ubani mangisini? Stall, vai for stall. Okay, I'm bad now. Enough of him. Ngihambe ngithe phisa phakathi my friend. Mima. Hawukwathi umasingahamba umusa esitolo. Hayi bafethu. Lapha esitolo niyaya. Ngicana ngicela ngitshele. Ngathi akhola. Amba shurunga. Nafana manje nabona ngibambisana ishop sami. Sisikhamisa nje ngona ngaka sibathathu. Ngafana ngishisa niqini ithembi. Ayimona ishop sami. Wena mfa. Nafana zimbamba. Asihlangana khona abafana. Abafana masengathela idlalo mfana. Ngalo umasibiza lapho ibandla lesike simshaya lo mfana. Akona niqinisile lento yini. Kodwa mase bamba by one sengekho umuntu nizokwenza njani. Base fesa intshelo lokhuza. Sesiphike futhi. Shusho lokudlela umapheyana. Kodwa phela manje sihlale kanje izinto elangakithi. Okay. Ukudlula kanje umuntu asibambe ukushaya. Kodwa phela sithola abanye abantu. Vele ikosomba lakhe sengingokujwayela. Yaqinisile. Yena mfethu alikali ngicinga ngezana. Likhona. Ngathi isibamsaba. Kodwa ngathi nzinyana lelo. Cha mayi right lento akayisho. Yena emva kwalokho sobe sezizula mhlawumbe ngenza sihlangane naye. Ya, sesimuphi inhlamvu. Angiyani supporta ke nami lapha. Hayi ngizozama ke madoda yeke inkinga. Hayi yabo. Asike sisume kancane. Anafana kubona ngani ngingolozela la. Hayi zulani nkazana. Ayisho kulungile. Hayi. Manje nginayo 50 cent. Uthi ngizama indlela okwenza imali. Ngizozenza umuntu ongabongi. Ngizothi ngohlala kudlula khona abantu. Ufile kwami. Asibonga ncane. Hayi, nafana ngiyakholoza. Yena, ngiyakholoza nafana. Sesinabantu abangaboni njalo la ngakithi. Othi ngidlule ngibeke imali.
Futhi yasebenza le plan. Asambe ngikuphe lapha. Umsebenzi-ke mama. Umuntu uyakhokha, njalo nje umuntu umehlo la uyakhokha. Iso wenze njani Nkosi yami? Umuntu wenkosi. Sazivele bodwa. Hey safu wena wothi. Athi ngibalele imali ke manje. Ha, Frandi. Ngihamba othi ngihlale kancane kodwa. Uthi nginyuke nje ngijike la ngeke mhlawumbe khona ngithola. Ana kumurum kocha sepa. Ausu la kumurum. Ozala. Wena mfana ngifuna ngoba nje ngizo. Hayibo mina ngikuthi indlela ngizamela imali futhi pictures lami. Man pictures. Awe MT. Ngiyadayisa amajezi la. Amajezi ngilathi ngawo mfethu. MT takunceke ngiyakutshela. Ngiyadayisa amajezi. Ndoda phela nazongiforce ukuthi ngithenge ngenkani. Ndoda uthenga ijezi noma uthenga? Angizose ngithenga. Ngitho ufunayo la. Ushintshile phela ndoda ngilindile. Awukho usitho uzothola mntu. Akuphi? Hayi, ngithini? Nangu umuntu ngirobhe mina bo. Yona mfana. Ngoba bamfana ngoba mina ngokahle mina mfethu. Ayosela namfana ubhuti akhe ngichaphaza ngokuthi. Hlala lapha. Abona mfana ngize manje. Manje senxa koyoza. Ngena phumla lapho mfethu ngena lapho mina. Kade ngichaphaza lokhu kade ngichaphaza. Ngiqhubela la emanzini ungichaphazile. Zijaha nje. Bakabazi ukuthi Eshile lenje le. Ayondoda ishile lenje. Mana wonke ubeni lo eJoyi eGod. Hayi ngamaviki adlula. Yabo mabekuya ngami. Bengizokhipha isibhamu. Ha, nesibhamu? Yes, isibhamu. Naso. Awukho konke sithatha isibhamu umncane ngawe. Hayi inkinga zomhlaba nje uzitholela izinto lezi. Ah, okay. Asiqhubeke. Yondoda ubuka le video le. Hawu. Wenzani lo muntu la? Yondoda iganga. Asibaganga abantu isabo.
Bathatha nginenkinga nje kule ndawo nje ngiyahlukumezeka mina. Obani manje ababakuhlukumezayo. Yabona nje wonke umuntu engihlangana naye nje uyangihlukumeza. Yabo, bese akuthinta njengoba sekukhona mina le ndaweni. Ayisithembe ukuthi uqinisile. Yebo, sijaphi round la. Asambe. Hayi ndoda siphumule la ngani. Yabona nelanga liyashisa. Ubusuzwile le ntwana lethi uyaxhaphazana ngayesanda kufika. Ayimfethu ngiyathiwa ayi abantu phela ibaqedile nya. Kodwa yabona ke thina ngeke ilunge kakhulu la kithi. Ayi mfethu hayi khohlwa. Ngeke ngisho namanje manje uyafika we. Yokibona amabele nyoka. Uyobona seyikhombisa oyizalayo. Yabo le ntwana ngisho ngafika manje le izokibona amabele nyoka. Ayikhuleka ntwana noma ngafika mina ngiyindala. Manje nama ngincane mina ngeke sidala. Nantsoko le ntwana. Mfethu cha kodwa ngithi ngishintshe ukuthi ingane. Kodwa phela yasizwa ngengane bashawu kade sasibona. Hayi madoda. Yangeni ngafamba manje. Ezo madoda. Lekhulumane kumaye ibeka kuthini bafana. Bheke mina kuma mina. Mina ngingazi. Ikhanda manzi la ngezandla kavuza. Ngempana usijwayela kabo Yena nanizwa Sijwayela. lo kukusomphela. Ngijwayelwe mina ngabe. Yenza lento engisho. Yabo. Sakuse. Ngisho manje. Abafana bangazi la asangazi. Hayi madoda, yabona manzi ayekuvuza kanje nje ngomdede uthi. Ebese ngikathandi ukuhamba nini? Yanibona. Akulona ibhakede leli izandla Usenzele mfethu. cabanga okay siyaqeda usenzele ke Ayizami indlela engingazama ngayo. Kodwa sekuvuza kancane. Asavuza. Thena engavuzi ukuthi asavuza kancane. Sokuvuza ngalokho. Siyama. Hayi. umuntu velelelani Yena ngibambela amagwinya la. Ngibuza mina lapho. Cha sikubambela amagwinya Wena nje okhulumile mfethu sinobuye sibuze ba. Yeni shashe njalo nini? Phela ungangikhombo lamfana. Nihambe madoda ngithumile nje. Madoda ningangimele. Uqande phela eplastic. angibole Ngicela sicela. Mina ngihamba semkhulu. Sicela. Kunoma into zakanje yilo Manje, usashona ngapi le ethi? Mina ngimazi impela ushona ngapi noma ngithini. Khona lokudla kulama usashona ngapi esichapha. Eyaxhaphazana le ndoda ayingizwile kuthiwa khona nomunye oxhaphaza abantu abadala. Esazi wesimbhehla mhlawumbe nawe uyingozi. Hayi cha saze ngicela impela. Hey madoda. Yeah. Ngabe story zawathi Singo. Ngicela ngithathe. Indoda zishanga. Wow, story. Ngicela ngithathe. Manje ngizokhangaza si. Ngabona mfethu simhlophe. Kodwa izindlela ezimhlophe nje ziningi. Ngeke ngibone ukuthi sisitole noma ayasambezi.
Uzwile ngale ntwana echaphaza nayo ngala. Iphi intwana? Kunenye intwana eyafika last week lapha kuthina sihlele empoleni. Yazothi ke asikha amanzi ngezandla engawo. Angeke ngezwe kanjalo. Nasasisho kanje yavele yafika yakhipha isibhamu. Sase senza ke phela siphuma namagunya abantu. Hayi noma ithiwa iphethe isibhamu engengeza njalo. Ngathi ngafika asambe futhi. Hayi siyini nje la. Akumbusha ubona mngebanga. Hawe indaba endala le asisekho lapho. Ya nje manje ngifanga nobabili. Ngifuna ngenze lona ukuthi ngifake inyawo lemanzini. Ngaphuma zimanzi ngidabula ngempanga. Aboze ngiyenzeka. Madoda, ngifaka inyawo lemanzini. Zaphuma zimanzi siyaqabana. Awutshengisa ukuthi olapho uzophuma lungile. Ukhambela ngempama. Ya ngishawela ngempama. Ngizodedela into engifuna. Yangikwenza mina. Ngoba khona manje ukwenza. Alungi nje. Lumanzi lolunyama. Ngizonto. Bese lumanzi lolunyama. Imali. Madoda. Cala ngithola ama-chips esitolo. Amangaki? Ama-chips of 7 lapha. Nibuye fast. Angifuna nikwenzele manje. Ngoba ama-chips ngiwachitha. Awu-7. Mina nihambe nawo niyobeka lapha kuweni nothwala kuweni nithatha amanye awugcina niyawabambisana Uzosithwasa ama-chips. ama-chips madoda Cha kodwa wena sichaphaza hayi manje. Uningisengisa emsakane wakho. ifusi yakho phinda ngenye impala zanti Yazi intwana isixwayela kabi le. Akufanele siba. Cha kumele ibambe. Izosenzisa izinto ezimbi badala unayo. Ayasikanje. Kwavele nalesa sibama kusona ngisho ekusaya siyibamba. Yena wafana manini. Yena wakushaya umfana ngapha. Esadlala iy'ntwana kanje. Nangeza lo mzimba. umuntu uyangathanda ngoba abuhlungu kanjeni Kathi ufuna. umuntu uyangathanda Madoda, bayasikhuluma la ndawo lethu udabulama bada isixhaphaza. Ayi kona wayithinta ngindaba kuyani nixhaphaza ngalo. Kufanele sikhulume madoda ngale ndaba. Hayi phela kweli sikhulume. Sanibona madoda. Ya hamba kanje. Ahamba. Manje nixoxa ngani ke la madoda? Hayi besisalungisa le ndaba lomfana lethu udabulama futhi isixhaphaza. Ya ngiyambona lo mfana. Hayi manje besisalungisa inkinga yakhe ke ndoda yahlala ngakasithule isixhaphaza. Thina wasithumshephisa wasithumshephisa lapha ama friend wathi sobuya sibamsile. Anakonta sibambe ndlela nathi asibamshephisa lapha. Yabona nami ngiyamfakazela. Asikwazi ukuvuma into kanjalo ukuthi yenzeke nje.
Nasekwenze njani? Yabona umfana ophethe isibhamu. Mina ngamthola namhlanje. Uma ngisilisa ngubo yantala lomfana. Kunomshalo umfana lo. Angazi ngeke ngikwathe umfana mina omncane nje ukuthi uphethe isibhamu. Uyafika nje manje ngamshaya. Ngikhoba phela nje asibingelelanga ngisho usibingelele uzosibavumela. Ukhuluma nami kanjalo. Hayi manje ngeke kushaya ngithi ngeke vele ushaya ngiyenzela ngiyaphethe ngibukela ngihlanga isekana. Hayi ngisebenze ngalo indawo yambona lo muntu nohlamba. Ngoba mfethu sekwenze njani futhi nawe noyakakamela namhlanje. Ngoba mfethu nahamba futhi. Hawu ke sala. Hayi lo mfana ugcwele akakuphatha isigqoko amaqeda sichapha. Awubani lo? Hayi lo mfana uthi udabula amafa. Hawu sithengise yena emotheni siyambona. Hayi la mfana labo banjani. Bangithuba qeda bangiphoxa isibhamu. Uzothi nathi sengibachaphazela. Opula isibhamu akusesesa. Ngathi umnikazi waso engeke bangifake inkingeni. Yasho ndoda. Hawu ndoda, ngiyaxolisa ndafethu ongangizilutho. Uyakhumbula ukhisa amanzi ngezandla lapha emfuleni, Ndoda ngiyaxolisa ungangizilutho. Zingawe-ke manje, samba manje yeso. Ndoda ngiyaxolisa ungangizilutho siyaphi manje? Yeyi okuningi sesikhuluma lelokhuzaneni, samba. Unothwala izono zakho. Ngeke ususiye ngayo intwana lethi iyachaphazana nendaweni. Mana yiphi le ona khona ngizwana nayo. Ngayibona leyo zana nayo. Khona engeke. Ngiyazi. Ayazi nje intwana ngasimfishana nyana nje. Nayi cha ithi kube sikhwaka kodwa impela ngokuzwa kwami kwela ngathi kwela kuthiwa sishilo la mthweni kuthiwa phela ngathi sishonile. Kaphela uzala wakanye. Fika la ngeke. Okay, khona sibona abamfana. Impilo kwenzenza nakhomba ume ngesibhamu. Yini wengena nwena? Fanele ngingena umuntu ayedengizwana naye. Hayi ufuna inhlamvu ukingena. Cha, ngiyaxolisa. Bengiyibuzela. Manje bathi ngishiya ngade kingeni. Hayi wafaka wena. Mana manje sasishona nseni. Noma ngazi ngihlela phela ngoba Nawe uyangena? Hayi cha. Hamba-ke la wena ngibambezela samba. Lesibhamu lesikwakuyisaba awuchaza. Ungilandise nje yabo. isibhamu okune bafana babe ngichaphaza manje ngayibona ubaba esibeka isibhamu. Asithatha isibhamu ngahamba naso. Ngifike ngabasabisi. Ngaphi nazithola iqhinga lokusibuyisela. Ngabona ukuthi ngisiphathe. Oh, masuchaphaza thina sebadala. Cha, ngixolele phela ukuxolisa. Babe yami, hayi ngikuthanda kabona. Bo, gibela nale bicycle manje. Manje ngibeka kanjani lapha? Sekwa, gibela. Uyakhumbula ukuthi asikho amanzi engavuzi. Gibela ibicycle. Yazi lehamba ebhasela ngizigibela. Gibela. Ufaka uswazi-ke manje. Ngixolele phela ngixolisa. Nawe ngizobona nawe. Gibela la, gibela. Yeba, yewe, gibela bicycle leni. Gibela. Ashove nawe uzobona le nto ishove. Saswabamba kanjani amanzi engavuze? Abe ngixolele xolisa. Wena wangasixoleli ngani? Ngagcina ngixolelile.
Usishaye phela umgobeko wesibhamu. Ayikwazi ukwenzeka lo nto. Mfethu siqinisile simbolela kade umchaphaza umkhumbe esibhamu phakathi. Ngoba lo mntu engamazi mina. Nathi angisala ngiyasothi yena umfana lo emxhaphaza. Hayi madoda. Usefika uyena uzokuxoxela kabanzi. Ndoda. Sambe nenkinga la bengihleza wafika umuntu mfana ephethe isibhamu angikhomba athi asehlathini kanjalo. Masifika nzathi ngishayelisa intombazane esetsheni. Ngithuma ne-airtime ngigibelisa ibhayisekile elibhalwe edini. Ngenyukela. Kwangihubha nangoswazi. Hayibo. Hayi mina bafeka into ozalo ukuthi kusekhona. Hayi Ngeke, ngeke asambeni ngiyela ngeke mina baba asambeni. Hayi. Nakukhohlwa nefoni. Bona mfana manje samthola kuhluba kakhulu yebafana umuntu okani. Manje mbona into engifuna. Uyelo. Uyelo. Hala bafana. Umbamba niyabafana. Ndoda ngithela ama-chips esitolo. Angeke ngisho ngikwazi ukuhamba ngeke omncane ukuthi ngikukhaphe. Wena phela uyagoloza musho njalo. Hayi angigolozi ngothi nje othi asambe sobabili sihamba ngikukhaphe. Ndoda uma usayithanda impilo yakho uzowathenga lama-chips lawo. Awu mana usho into kanjani? Uyangithusa-ke manje. Angikuthusi kodwa uma usathanda ukuphila uzowathenga lama-chips. Okay, letha imali ngihamba. Uyawathanda nawo ama-chips? Ayikho inkinga. Ngiyawathenga. Thenga ama-chips awu-3 lapho. Nakho ama-chips ngiwatholile. Hayi, vele kuthiwa uyawathanda bangani ama-chips lawo. Sure. Ndoda ngiboleke isigqoko sakho lesi. Ngiboleke nejezi lakho ngiboleke futhi isikhwama sakho lesi. Awu mina ngizokunika-ke nje. Hayi letha baba, letha baba, letha baba. Thatha baba. Hayi bo ndoda. Ethi into zakho. Ndoda akuze uthole into zakho. Lethi uzonginika into zami noma uzonginika. Alapha la. Ithatha into zakho baba. Ngithi angixolise ngempela yami ukuqinela. Ya. Kodwa ngisazobuyisa into zakho ngibathepha ukuthi kanjani. Ya. Ndoda indlela siya ngapha. Angenziwa njalo mina. Ngizokwenza abanye. Ndoda indlela sishona ngapha. Ngihamba nje mfethu. Ima. Ndoda, wayeqhaphaza ingane le ndaweni. Hayi cha mina sidala ukuthi uqhafaza ingane endaweni. Hayi. Cha ngixolisa ukuthi khona mhlawumbe la ngibona khona kodwa mina bengisiyadlalela nje. Ngithi nje siyadlalela mfethu. Awasutha senhliziyo wena mfethu. Ngizokubuyisa izinto zakho. Mina ngidlaliswe kanjani? Aw, Ayifuseka hamba. Okay. Samil, hamba. Shofu. Yasakho lesibhamu sikayo lapha ngakwena. Yasakhona. Alright. Angathi uzokungiboleka nje kancane. Khona engisazosebenzisa khona. Okay. Danko. Thatha isibhamu. Hayi ngeke. Ngiyagcinela kuyena lo mfana. Hayi ngesibhamu manje uthi ngishaya impela lo mfana. Akabazi abantu. Mfana. Ibhade tengalindele. Yo sisingasekho nje sibhamu zonke njalo. Abantu abangaka sengidlale ngabo. Yo, hayi le nkinga bengayilindele kakhulu. Shama jamana masi mfana. Bekuolela. Akumele ngikuxhaphaze. Bekuolela. Hawu, mina ngasho sitongixolela. Wenzani wena? Angishanga impala. Abacungela. Sizobuya sezimbili ke namhlanje impala.